comes to get some sauce. Shaya ngaphakathi mancabanga ngawe mbizwa mphelelwa amandla uthando lakho mayidalile unshaya ngaphakathi mancabanga ngawe mbizwa mphelelwa amandla wetali ngiyakuthanda uthando lakho liyashisa thina sofa silahla namba nomona bofe kukula lezo two siqala ukubonana umbamba nangesandla utshela bebe yathanda mamela sithanda sami malethi ngiyakuthanda ngoba wathanda uthando lakho luyanyembeza luflowa njengezambezi modaliwe ngiyakuhlanyisa avele zokushada dada mina zoyifaka ngikweza umakoti ekhaya gcwala abantwana ayi bavuma sithathe ibhano thina siyolenda embembezi omina ngizosifentisa modaliwe ngiyakuhlanyisa is this for real? What nice? uthando lakho mayidalile unshaya ngaphakathi mancabanga ngawe mbizwa mphelelwa amandla uthando lakho mayidalile unshaya ngaphakathi mancabanga ngawe mbizwa mphelelwa amandla uthando lakho mayidalile unshaya ngaphakathi mancabanga ngawe mbizwa mphelelwa amandla kuningi engidlule kukho wafika wena kuningi engidlule kukho wafika wena angifuna uqamba manga mina khethile angifuna uqamba manga mina ngiyakuthanda Ngakutana wakudili thanda madingzi thanda mamini I like the way you move mazuza ekhalinda zescoop sekwaito tike mami ngezubaby deli kusithi ngamasini kufihli lastisini kontriva yini sengizwile ngeblutiki mangicela manudu piki wangitshela kwathi uliviri nhlala ngikuncenga kuvuli sakuthengela ichikenini siye holideyini thandi ini emuva kuphethe umshini awukwamukegcwala isijini ekhanda